Sebebona i-flooding ukuthi i-ANC iphelile, ila-ke beqala-ke sebethi baye enkantolo. Oh no, bayile enkantolo, ngabahlula ngo-October. Babuyele enkantolo, sabahlula futhi, njengoba ngolwesibili besizobahlula. Kodwa izolo into eyenzekile ukuthi benama-lawyers enjalo ahlulekile ukubheka ukuthi i-response engiyenzile kwima-allegations abo ibithi akuhlehle, abakwazi ukuthi baye phambili ngaphandle kokuthi bangiresponde, baphendule izinto ebengiyishilo. So inkantolo izolo yasiyababiza ukuthi cha, anirespondanga. Ngaleyo ndlela-ke ayiqhubeki icala ngomhla ka-5. Libeke ijaji selithi cha, uzohlehla-ke umhla ka-5, uyoze uyohlala ngomhla ka-27, kodwa i-condition ukuthi they must meet that response, they must respond. If they don't respond, ngeke uhlale futhi no-27. That is our first struggle esinayo noKhongolose. Eyesibili ile yomhla ka-19 ezobe ise Bloemfontein. Leke manje yegama nayo angeke bawini because bona ba-register i-MKVA, that is an association, it's not a political party. Ba-register uMkhonto Light, it's an association, it's not a political party. Bazoregister okunye-ke, kuphinde kube khona lokhu Ramaphosa akuregistered nakho futhi, ama-association, akuwona ama-political party. So in other ways, ukuya kwabo enkantolo, they are just trying ukuthi basiphazamise ukuthi singafocus ukuthatha ukhetho ngomhla 29 lo lesesiluthathile, ngoba sesivotile thina, abantu sebeshilo ukuthi bawuMkhonto, bayathanda abathanda.